radio that makes you happy. Intezo. Zigxekwe izazi zamasiko izithombe sezisabalele ey'nkundleni zokuxhumana okubonakala kuzo abasebenzi abaqoqa udoti okusolakala ukuthi basebenza ngaphansi kukaMasipala uMsunduzi becambalele phezu kwamathuna. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngomfeze ngidutshungu wakho malo bathi i-last born yamagumede. Mhlampe emakuthi usemusha la ekhaya uphinde ngicela futhi enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Sigxoke izazi zamasiko izithombe sezisabalele ey'nkundleni zokuxhumana ukubonakala kuzo abasebenzi abaqoqa udoti okusolakala ukuthi basebenza ngaphansi kukaMasipala uMsunduzi becambelele phezu kwamathuna. Izithombe ezishiyeningi labantu lishaqekele ey'nkundleni zokuxhumana kukhala ngokungahlonishwa ekwabalela. Kubonakala besifazane bedlupha umfanisana abasebenza abaqoqa udoti bezilalele sakucambalala ematsheni abekwe emathuneni, abanye abahleli phezu kwawo bengazi nokuthi lidume. Babelaphi bendabuko nezazi zamasiko basigxekile lesenzo, bathi ngaphandle kokungahloniphi imindeni yabangcwatshiwe kulawa amathuna benza lokhu nje bazidonsela amanzi ngomsele ngoba amathula ayahlonishwa. Umnumzane Sazi Mhlongo umelaphi wendabuko uthe ngokwesintu akuvunyelekile ngisho ukunyathela phezu kwethuna. Ngakho-ke isenzo sokulala phezu kwethuna siyichile libi elingamdonsela amabhadi umuntu ophilayo owenza lokhu. Ingakho-ke namhlanje banenqwaba yabantu avele ezokuthiwa bayethwaswa okungaqondakala ukuthi abantu bangenwa yimoya emibi. Lesi senzo sabo singeke saphazamisa ngokushesha, kodwa-ke ngokuhamba kwesikhathi imoya abayilanda emathuneni ngangena nasezinganeni idala amasha nenhlupheko eyisimanga kubhoka umhlongo ongumelaphi wendabuko. Uqhuba wathi isenzo siwukudelela imindeni, wathi eminye isuke iwalaphe ngendlela ethile amathuna amalungayo. Kwesinye isikhathi kudala ukuthi ayenelisekile ngendlela leyo muntu ashone ngayo. Wathi-ke ekugcineni umuntu olala phezu kwethuna angagcina esehaqwa imimoya emibi noma esethelwa ngamachaphazelo. Umnumzane mkhulu isifunza uthe kuyinto embi ukulala phezu kwethuna lomuntu ongamazi, ongazi ukuthi wafa kanjani ngoba-ke kudala ukuthi uhaqwe imimoya wakhe ukungene. Sikholela-ke ukuthi umphefumulo noma uphuma awuyishiyi lapho kulele khona isidumbu somnikazi. Abanye-ke abafayo abangcwatshe kulamathuna akenzelwa nanomsebenzi wokubuyisa. Ngakho-ke kungadala usizi nenhlupheko ukulala phezu kwethuna kukuphazamisa abantu abangasekho. Kumele uMasipala ubaqinisekisise ukuthi amathuna ayavikela futhi-ke ayahlonishwa. Ngakho-ke lokhu bakuzwayo kuyihlazo elibi kusho laphana usifunza. Usolazi uShawu ngubani oyinhloko emkhakheni wokusetshenziswa kolimi eNyuvesi yaKwaZulu Natal uthi futhi oyisazi kwesamasiko uthe kusuka kudala ithuna belihlonisha likhonjwa ngenqindi uma kunesidingo sokulikhomba. Ngakho-ke siyashaqisa isenzo silaba basebenzi ngokwenkolo yesintu. Umuntu uma edlula emhlabeni bakholela ukuthi yaqhubeka nokuphila phenduka idlozi. Ithuna liyahlonishwa, ngakho-ke isenzo isijalo sokulala phezu kwalo sihambisana nesijeziso esibe empilweni yomuntu. Mhlawumbe-ke ukubelela kwabo kubo bekungakhulunywa kangcono, kodwa-ke ukulala ethuneni ongalazi kudonsela amasha ukuxwayisa laphana ungubani. Imeneja kaMasipala uMsunduzi umnumzane Lulamile Mapholoba isitatimende sikaMasipala sithe sekujutsha ukuthi kuqala uphenyo ngodaba. uMasipala usuyazi ngalezi izithombe abasebenzi abathintekayo bazothwesa amacala baziphathi ngendlela nokufaka uMasipala ehlazweni. Abantu-ke indawo yamathuna bayihlonipha kakhulu ngoba kulapho kulele khona abathandiwe babo. Ngakho-ke abasiqhuquzeli lesi senzo kusho laphana isitatimende esiphuma kuMasipala. Bafethu izona lezi zithombe nizibonayo laphana abasebenzi bakaMasipala kuMsunduzi balele laphana phezu kwamathuna nesokukhulunywa kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana ngalesi sithombe. Namhlambe futhi nokwakho ukuphawula ngalolu daba asiphinde futhi hlala laphana ku-comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthino lwakho uvo ngalolu daba. Ngale kwalokho-ke ungilandele laphana kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngingakhohlwa ukusubscribe, ngithanda kakhulu.